Kuphela amahlathi kubanjwe wesilisa sola ke ngokubulala intombi esidumbisayo wasifaka ophahleni lwendlu yakhe. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukela kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ngofeze ukuthi ungakhumalo bathi ilasbona amagumede mhlawumbe emokuthi usemusha la ekhaya ngizophinde futhi ngicele usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Namhlanje ekule ngosethi ezweni sakhile esiniphathela udaba olithinta lapha umlisa obulala intombi yakhe wayifaka lapha ophahleni lendlu. Uthaba ke esilast oteso neminyaka engu40 owanyamalala ngemuva kokutholakala kwalesi sidumbu banjwe ke ngamaphoyisa aseBluff. Isidumbu ke sikaNosipho Caroline Mthombeni wayeneminyaka engu34 ubudala satholakala sesonakala ngemuva kwezinyanga ezisithupha sifihliwe ophahleni lendlu kaTsoteti. Umama ke uwengane kaTsoteti nguyena owathola lesi sidumbu ngemuva ke kokuhlala kule ndlu isikhathi ezingangenyanga. Kuthiwa ke lo mama wengane wayelokhu ke ekhala ngephunga elibi futhi ke elixakile, kodwa ke uyise wengane ezithele ngabanda emtshela ke ngamagundana afileyo. Ngo-October ke uzu4 kunyaka ka2022 lentokazi yabekela amaphoyisa ngalesimo laqala lapho uphenyo malana nephunga elizwakalayo. Amaphoyisa ahlola isimo ukuze kucace ukuthi iphunga liqhamuka kupha. Bhodloza isilingo okuyilapho ke athola khona isidumbu sigoqwe ngezimpahla. Kwabizwa ke abezimo eziphuthumayo kuba ke bazolekelela ngokuhlola isidumbu. Kwatholakala ukuthi ke sesonakele kanganga ukuba ke bangasabonakala ubulili baso. Wasiza uhlobo lezicathulo nopolishi lwezinzipho okucacisa ukuthi ke isidumbu somuntu wesifazane. Uphenyo lamaphoyisa laholele Witbank lesihlanu ngoApril 14 lapha abanje khona umsewelo. Utsotezi ke uvele phembi kwenkantolo imantshi yaseBluff ngolwesibili kanti icala lakhe lihlatshiselwe uMay 17 nonyaka. Njengoba ke amaphoyisa saqhubeka nophenya lo mlisa uzogqinywa esitokisini aze abuyele enkantolo. Bafethu izona ndaba ezibhlungu esiniphathele zona ezithinta wesilisa owagqoma intombi ophahleni lendlu okanye isidumbu. Asazi ke ukuthi kuthini kwakho ukuphala lo daba. Ehlala lapha na comment section kungixoxele kabanzi ukuthi wena luthini lwakho ufa lo daba. Ngilasibone sengiphuma kanjena nyaboya futhi nodaba olulandelayo. Kwakho nje ubeke idatha nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.